Ngiyabingelela bantwana benkosi. Sisaqhubeka nomzamo yokufundisa ngobuNazaretha. Izinto ezivumelekile kumuntu ongumNazaretha nongumntwana kaNkulunkulu nezinto engavumelekile. Siyakhumbula ukuthi sathi ubuNazaretha ubungcwele. UbuNazaretha kungabantu abazimisele ukuphila impilo engcwele. Abantu abamisele ukuba abantwana bakaNkulunkulu. La engithe khona kunomehluko phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu izidalwa ikaNkulunkulu. Bese kuthi abantwana bakaNkulunkulu labo abathatha isifungo sokuphila impilo engcwele nokuphila impilo ethandwa uNkulunkulu ngokugcina imiyalo yakhe. Uthi encwadini kaExodus 20 ngithi verse 6 uthi ngibenzela umusa abayinkulungwane abangithandayo abagcina imiyalo yami. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyimisele ukuthi abantu abantwana bakhe abagcina imiyalo yakhe abaphe umusa ukuthi noma behluleka endleleni kodwa umusa wakhe ube phezu kwabo. Ingakho-ke ngithi ubuNazaretha buyinto engcwele, buyinto eseduze kaNkulunkulu. Lapho umuntu khona ethatha khona isifungo sokuthi uzoba umntwana kaNkulunkulu. Leso sifungo sakhe kube ukuthi ayokuthinta impuco ekhanda lakhe, akayophuza utshwala obunamandla obudakanayo. Uyogcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba injalo. Ngisakhuluma ngingathinti impuco ekhanda likaNkulunkulu, ekhanda lomntwana kaNkulunkulu. Kuhle kube ngikhumbuze amakholwa ukuthi ngiyengizwa abantu begxeka ukugunda kwabantu as if ukugunda kuyisono. uNkulunkulu akazasho ukuthi ukugunda kuyisono. Kodwa kuphela wathi laba abathatha isifungo soba abantwana bakhe baphile impilo engcwele abangagundi. Lokho kuba uphawu losivumelwano phakathi kaNkulunkulu nalowo muntu ukuthi lo muntu lo uthathe isifungo sobuNazaretha. Ngaleyo ndlela yokuthinta impuco ekhanda lakhe. Otherwise nje-ke abantu bakaNkulunkulu, abantu abangayithathanga isifungo sobuNazaretha bavumelekile ukugunda, kodwa ukugunda ongavumelekile lokhu ukuthi bagunde bazungeze ikhanda emaceleni. Angazi kuthiwa ni feti, something like that nje. Abagundi into ezungeza ikhanda emaceleni, bagunda nje inwele bayisuse zonke. Ngoba abanaso isifungo sobuNazaretha. Ingakho nalabo ababethatha isifungo sobuNazaretha sesikhathi esithile, kwakuthi mase bephuma kuleso sifungo kuthiwa bagunda amakhanda abo, ngoba ukugunda akuyisisono. Kodwa okuyisono ukugunda ikhanda ulizungeze emaceleni. Bengithi angidlulela, ngiqondile ukukhuluma ngalokho namhlanje. Kodwa engiqonda ukukhuluma ngakho ukuthi ebuNazaretheni abuvumelekile ubungoma, noma akuvumelekile ukusebenzisa imimoya. Le mimoya ekwazi ukubona izinto engabonwa ngehlo lenyama. Lokho akuvumelekile ebuNazaretheni. Siyazi ukuthi umuntu owumNazaretha ngithe ilabo abagcina imiyalo kaNkulunkulu. Emiyalweni kaNkulunkulu, ezincwadini kaNkulunkulu, khona la akhuluma khona ukuthi abantu abangabantu bakhe, abangabantwana bakhe, abangazimbandakanyi nemimoya yamadlozi.
eh siyakuthola ngithi kuLevin 19 verse 31 or something like that. Uyakhuluma ngalokho uNkulunkulu ukuthi umuntu ongumNazaretha angayitholakali eseconsulta noma exhumana nabanamadlozi. Abantu abanamadlozi-ke izangoma. Kanjalo naDeuteronomy 18 mawuqala kuverse 10 uyasho ukuthi umuntu ongumntwana kaNkulunkulu akabhuli futhi akabhulelwa. Mawukuthi akabhuli kusho ukuthi awukwazi ukuba umuntu okwazi ukubona imfihlakalo ngaphandle kokube ube umprofeti, njengoba esho kule ncwadi uthi ninga consult noma ningaxhumani nezangoma ukubuza izimfihlakalo, kodwa ngiyonivusela umprofeti onjengoMosi kubafowenu, okuyena engiyobeka amazwi ami emlonyeni wakhe. Osho ukuthi yena okhuluma izimfihlakalo kaNkulunkulu, umprofeti kaNkulunkulu, hhayi izangoma nabathandazi nayo yonke le eminye imimoya ehlanganiswa nokubona izinto engabonwa ngeso lenyama. Ngithe umntwana kaNkulunkulu ugcina imiyalo kaNkulunkulu. So uma ngabe ugcina imiyalo kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu ungaxhumani nobungoma nalokhu kwabathandazi. Khona abantu abathi bayabathandazi bayabhula bayabona bakubonela ngokuthandaza. Lokhu uNkulunkulu akahambisani nakho. uNkulunkulu uba nomprofeti abeka kuyena amazwi akhe. Umprofeti ukhuluma amazwi kaNkulunkulu, hhayi amazwi abangasekho. Mhlambe nakhona lapho kufuneka sikuhlukanise ukuthi lento kuthiwa ama-ancestors ngesiNgisi akuwona amadlozi. Ama-ancestors akuwona amadlozi, kodwa abantu abake baphila abangasekho. Kuthiwa ama-ancestors ngesiNgisi. NgesiZulu kuthiwa abangasekho. Angazi noma kuye kushiwo into kuthiwa esebelele, ngoba ngesiZulu umuntu akalali, noma ngokwaNkulunkulu umuntu akalali, uyavuka emva kokufa aphile enye impilo yakomoya. So uma abantu bethi ama-ancestors amadlozi, ku-wrong lokho, ngoba idlozi ngokusho kwabanikazi bawo amadlozi umoya womuntu ofile othe mefika ezulwini noma efika la kufikwa khona wayeseyabuyiswa weze emhlabeni. Kwathiwa wena hamba emhlabeni yokwenza akwenzayo, angazi-ke ukuthi lowo muntu usuke ebuyiswe nge-authority kabani, kodwa ngesikholwa, ngalokho esikholelwa khona thina, sithi lowo muntu umuntu owehlulwe yithuna noma umuntu ongangenanga ezulwini ngezono zakhe, ebese ebuya emhlabeni ukuze akwazi kuba active noma ukuphila emhlabeni. Angazi noma ukuphila ku-right yini, igama eli-right yini, kodwa ukuze ekwazi ukuba active emhlabeni akwazi ukuba active ewumoya, kufanele athole inyama azongena kuyona asebenze ngayo ukufeza izinhloso zomthumileyo ukuthi akabuye ezemhlabeni. So-ke manje ingakho thina njengamaNazaretha singahambisani naleyo moya yabantu abahlulwe ukungena ezulwini, babuya beze emhlabeni bafuna uzophila impilo yasemhlabeni bebe bengasekho enyameni. Labo bantu labo thina ngesikholwa sithi laba abantu abahlulwe yithuna base ngenxa yezono zabo bangayithola intethelelo esihlalweni sokwehlulelwa. Sebebuya-ke bazohlala la emhlabeni bafuna ukuhlala kubantu.
okuyikhona okwenza ukuthi njengoba izangoma uyibone igazi zilikhonzile, ingoba labo bantu abanjalo baphila ngegazi. Igazi kuwukudla kwabo. Yini baphile ngegazi? Ngoba igazi linomphefumulo. Leli athi uNkulunkulu asingalidli igazi ngoba igazi linomphefumulo. Manje bona-ke ngoba bafuna ukudla imiphefumulo neyabantu bayifisa kube bengayithola bengayidla. Ingakho-ke igazi liyigugu kangaka ebungomeni. Isangoma uma ngabe sinquma imbuzi noma nqunywani, igazi lakhona bebalimunca lise-fresh lisaphuma enxebeni. Angazi basuke benza muphi umsiko wabo, beliphuze li-fresh liphuma enxebeni, okukhombisa ukuthi leyo nto leyo iphambene nomyalo kaNkulunkulu othi alingadliwa igazi ngoba igazi linomphefumulo. So-ke ingakho ubuNazaretha ebuphikisana nento yobungoma. Akekho umuntu ongakwazi ukuphila impilo yobuNazaretha aphinde aphile impilo yobungoma, ngoba ngobuNazaretha ubungoma bungcolile. NgokobuNazaretha nje ubungoma bungcolile ngoba baliwe uNkulunkulu. Buyaphikisana nemithetho kaNkulunkulu. Njengoba ngisho ukuthi kudliwa igazi, kuphuzwa igazi and kukhonzwa umoya wedlozi. Idlozi-ke ngithe loyo muntu obuye ezulwini efuna ukuzophila la emhlabeni. Lowo moya-ke abantu abanale moya bayayikhonza. La uNkulunkulu akathi khona-ke awukwazi ukukhonza enye into ngaphandle kwakhe. Ayikho enye into ongafanele uyikhonze ngaphandle kwaNkulunkulu. So-ke manje laba bantu abazangoma bakhonza amadlozi, abawahloniphi bawakhonza. uNkulunkulu uza second kubona. Into yokuqala kubona ubungoma. Ubungoma into yokuqala kubona umoya wedlozi. uNkulunkulu uza kamuva. Mhlawumbe agcine engazanga nje ikhulunywa indaba kaNkulunkulu, ukhulunywe kuphela indaba yalo moya osetshenziswa yilo muntu. So umuntu ofile ngokwenkolo akayili idlozi. NgakwesiZulu kuye kuthiwa uyithongo umuntu ofile. Bese kuthi phakathi kwamathongo kuvumbuka amadlozi. Okuwukuthi laba abanezici ezibavimbile ukuthi bangene ezulwini noma bangene la kunoNkulunkulu khona. Bangene bathe mabehlulelwa batholakala bengawufanele umbuso wezulu. So kwafanele babuyiselwe laba besebenzela khona. Babuya-ke beze emhlabeni bezofeza izinhloso zabo. Manje-ke njengoba ngithi akekho umuntu ongumNazaretha ophila ngomyalo kaNkulunkulu onga-entertainer noma ongasebenzisa umoya owaliwe ezulwini wabuya weze emhlabeni. Njengoba ngishilo ngathi umuntu ofile akalona idlozi, kodwa phakathi kwabantu abafile akhona amadlozi. Phakathi kwabantu abafile akhona amadlozi. Ngoba okufanele kwaziwe abantu ukuthi akiwo wonke umuntu ofile olungileyo. Akonede umuntu angathi ekade engalungile la emhlabeni bese nede engafa bese kuthiwa ulungile lowo muntu. uJesu wathi abafileyo banjengezingelosi ezulwini kuphela labo abafanelwe ukuba lapho. So akakwazi ukuthi umuntu okade ehlupha la emhlabeni ebulala abantu, ethakatha, enza yonke into engalungile, ebese lowo muntu kuthiwa ezulwini uzoneda ngafa bese phenduka eba njengengelosi. Akwazi ukwenzeka lokho. Uma ngabanga njengengelosi, obvious kuzofanele ube njengedimoni. Uma ngabanga ingelosi ekufeni kwakho uzoba idimoni. Idimoni isisebenzi kaNkulunkulu, usuka Sathane.
idimoni liphila ngegazi leli okuyilona elenza ukuthi abantu abaphila nomoya wobungoma njalo bahlale bahlaba iphandla zize ziyophuma ngendololwane, because le moya ehleli kubo iyadimanda ukuthi abahlabe njalo ngoba iphila ngegazi. Sisakhula thina kwakusathi kukhona okwenziwa kuhlatshwe inkomo noma ngomsebenzi kuhlatshwe inkomo kusaphuma amantshontsho akade behlinza kuthiwa banikwa amantshontsho. Kwake kuthiwa ningahambi naleyo nyama ebusuku njengamaNazaretha imvamisa kuhlinzwa ebusuku ngoba inkomo ezohlatshwa ngeSabatha ntambama sekuphela iSabatha ebusuku. So kuthiwe-ke singahambi naleyo nyama isenegazi ebusuku ngoba sizophucwa zipoki. Sasize siyishiye size sihambe nayo ngakusasa ingasenalo igazi selomile nakhona sekusemini. Kwakwenziwelani? Ngoba iyipoki ile moya ehlulekile ezulwini yabuya yeze emhlabeni, iyona-ke le efuna igazi, nesipoki sifuna igazi leli oliphethe, lenyama oyiphethe enegazi. Ngoba njengamanje ipoki ayisekho, ungathi nje umuntu wagcina nini ukubona isipoki usengakutshela omunye ukuthi angaze ngisibone nje kwalokhu ngazalwa, ngoba ipoki ayisekho noma ngazi ukuthi zaqedwa yini, kodwa kwaphela ipoki kwanda izangoma. Kwathi makuphela ipoki nje bonke abantu baqale babe nemoya, basindelwa amahlombe, babhonga kwanjeya. Mawusubuka nje izinga labantu ezangoma is too many compared to ngalesa sikhathi esidala. Isikhathi esidala izangoma kwakuthi qwa. Njengamanje wonke umuzi nomuzi unomuntu onedlozi. Yini? Ingoba sashintsha istrategy imoya lehluleka ezulwini ayisabuyi ihambe ivutha la emgwaqweni ihambe ihlupha ngoba ayikwazi ukuthola ukusebenza ihambe ilanguza. Kufuneka ingene kubantu, isebenzisa abantu ukuze ibahlabele, ibahlabise, ibonise, ngoba inhloso yemoya lebuyayo ezosebenzela omubi ingoba ifuna ukonisa abantu ukuze kwande umbuso womubi. Angifuni ukuthi umbuso kaSathane, umbuso womubi kodwa, ngoba lo moya lo is against, ulwa nomoya kaNkulunkulu othi abantu abathatha isifungo sobuNazaretha, othi abantu abagcina imiyalo kaNkulunkulu. Ilwa naleyo moya, le moya entashikayo. Mhlawumbe abantu bangathi isangoma ziyakwazi ukubona into eyiqiniso. Angiphiki, kungenzeka ngoba zisebenzisa umoya, and umoya uyakwazi ukubona imfihlakalo, nomoya engcwele uyakwazi ukubona imfihlakalo. That's why abaprofeti bekwazi ukubona into ezokwenzeka njalo. So uSathane uyakwazi ukukunika, uma ucela kuSathane amadimoni akhe ayakwazi ukukunika lokho okucelayo. Busuthi wena ngacela kwabakithi nganikwa abakithi. Uma unganikwa uNkulunkulu unikwe omubi ngoba efuna ukwandisa umbuso wakhe. As simple as that nje. Nabantu abayizangoma bayakwazi ukubona into eyenzekayo because basebenzisa umoya. Umoya uyakwazi ukubona into yomoya. Umoya uyakwazi ukubona into esemoyeni engabonwa ngeso because umoya. Nanokuthi inhloso ukuthi akwande ivangeli ezokhuphula abantu elibasuse
entandweni kaNkulunkulu ukuze kwande umbuso omubi. Ngithi mangikhuluma nabantu ngithi ekwasekudalweni uNkulunkulu njobe nembangi yakhe eyosathane. uNkulunkulu wanika umuntu inhliziyo kaAbela, inhliziyo ephayo, inhliziyo yobunene. Kodwa kwaseqhamuka omubi wanika umuntu inhliziyo kaKhayini, inhliziyo enomona, inhliziyo ebulalayo, inhliziyo engeneliseki. Manje la kumuntu ngaphakathi kuney'nhliziyo ey'mbili ey'zilwayo, inhliziyo ka-Abela nenhliziyo kaKhayini. Imvamisa-ke inhliziyo ka-Abela iyehlulwa inhliziyo kaKhayini ngoba inhliziyo kaKhayini inodlame, iyabhozomela. Ayifani nenhliziyo kaKhayini ebunene, ethobekileyo, ephayo. So into eyenza ukuthi kube khona abafundisi, kube khona abantu bakalizwi ukuthi bezolekelela inhliziyo ka-Abela ukuthi ilwisane nenhliziyo kaKhayini ukuze kwande abantu bakaNkulunkulu kunciphe abantu bomubi. Kodwa-ke nayo inhliziyo kaKhayini noma inhliziyo yomubi isinabo abefundisi bayo. Laba befundisi abafundisa abantu ukuthi agcine iminyalo ewu-9 ingagcina iminyalo eyi-10 njengoba uNkulunkulu washo. Uma ngabe ugcina iminyalo ewu-9 ungaligcina isabatha, umnyalo wesine kaNkulunkulu ungawugcini wephula. Ugcina leyo 9 ngoba nayo uhulumeni ethi ayigcinwe, mhlawumbe ngabe ayigcinwa kube kuthiwa uhulumeni akaphoqi ukuthi ayigcine. Ngabe mhlawumbe nayo bayephula abantu. Kodwa lo wesabatha ngoba izitha zikaNkulunkulu zathi zona ngeke zikhonze, ngeke zigcine usuku lukaNkulunkulu wamaJuda. Zathi uNkulunkulu wamaJuda kuyena uNkulunkulu wazo, so-ke ngeke igcine usuku lwakhe. Ngoba eBhayibhelini yona yodwa into especific ukuthi ingekaNkulunkulu isabatha kule mithetho eyishumi. Konke lokho okunye hayi bakubona nje ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu wat vele banabo isimaterial. Kodwa lokhu ukuthi usuku lolu lwesabatha usuku lukaNkulunkulu kuspecific lokho ukuthi abantu abaligcine balwenze nje. Ingakho izitha zikaNkulunkulu ezakhalela ivangeli elikhona zabe sizolikhipha lolo suku zayigcina imithetho ewu-9 ukuze ilwisane noNkulunkulu ngoba zinenhliziyo kaKhayini. So engizama ukuchaza-ke ukuthi ubungoma, inhloso yabo noma idlozi, inhloso yalo ukulwisana nomyalo kaNkulunkulu othi abantu abakhonza uNkulunkulu kuphela, bangakhonza enye into. Abangakhonza enye into. Ngoba la eBunazaretheni kuyahlatshwa eBunazaretheni. Kodwa ukuhlaba kwakhona abahlatshelwa abantu abafile. Kodwa kuyahlatshwa egameni labo. Why ngisho njalo? eBunazaretheni umuntu meshonile kwenziwa uyangcwatshwa, kuphela inyanga lezi ezithe ibaliwe kwenziwe inhlambuluko, kuphela unyaka enzelwe isihlangu sakhe noma enzelwe isidwaba noma enzelweni lento enziwayo. uShemba kayinqabanga leyo nto. Kodwa akunqabayo ukuthi uhlatshelwe lowo muntu. Kuthiwe le nkomo ihlatshelwe bani. Kodwa kungeshiwo ukuthi senza umsebenzi kasibani bani. Ingakho uShemba athi uma ngabe uzokwenza leyo nto
kunezinto okufanele uzenze njengomNazaretha. Ukuthi oqala nje mawuzowenza lento ufanele uqale uyobika umsebenzi lo ozowenza esihlalweni. Uyobika kuShembe ukuze uShembe acele kuNkulunkulu igunya lokuthi lowo muntu wakhe ophambi kwaNkulunkulu ngelanga elithile amukele kuzobe kwenziwa egameni lakhe. Mawusufika futhi lapho isilwane esizosebenzisa funa usibike kuNkulunkulu. Usibike kuNkulunkulu ukuthi wenzani, uyenzelani. Utshela uNkulunkulu ukuthi wenzani, wenzela bani, ini. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi exhumane nalowo muntu emoyeni kuyena ukuthi nazi izingane zakho ziyakukhumbula zikwenzela ukuthi nokuthi emva konyaka lo. Ebese ngokobuNazarethe usuke usoqedile ngalowo muntu nendaba yokuhlaba. Ukuthi uyophinda njalo uphathaphatha hawu nginika umama isithebe nginika ubaba isithebe, cha. NgokobuNazaretha akukho lokho. Suke usuqedile nje ngaye ukuthi uyophinda uhlabe egameni lakhe noma uyophinda uhlabe ngaye, cha. Mawufuna ukumenzela nje ufuna ukwenzela khona ngibiza amakholwa nenze inkonzo nenze lokho enikwenzayo, kodwa hayi ukuthi nje phathaphatha hayi ngiyahlaba ngenzela uba nginika ubaba isithebe, cha. Akahlatshele umuntu ngokukaNkulunkulu ongasekho, kuhlatshela uNkulunkulu kuphela. Uma kuya ngokuthi ufuna ukwenzela uma wakho noma ubaba wakho ongasekho utho, ukwemenzela ngokuthi ubize amaNazarethe, wozani ngifuna ukwenzela umama 23, umama 14 ngifuna ukwenzela ubaba 23. Noma ngizoba nenkonzo yesikhumbuzo ngifisa ukukhumbula abazali. Then-ke lapho mhlawumbe uhlabele lawo makholwa akhona ukuze kube nokudla egcekeni. Kodwa nje ukuthi kube khona nje ukuthi hayi ngizokwenza umsebenzi kama, asikwenzi lokho singamaNazaretha. AmaNazaretha awakwenzi lokho ngoba wamhlabela umuntu ongasekho. So-ke imimoya le ekhuthaza abantu ukuthi bahlabe njalo ile mimoya uNkulunkulu angayifuni, okuyimoya yobungoma, ngoba yona ifuna igazi. Leyo nto nje ifuna igazi qha. So uma ngabe umuntu ewumNazaretha eyisangoma, lowo muntu uhlubukile, lowo muntu uyabungcolisa ubuNazaretha. Ingakho uShembe wathi uma ngabe ufika umuntu oyisangoma nimkhuza ukuthi engabe ubungoma busebenzi la, enza ngenkani, lowo muntu uthi mshiyeni naleyo thempeli uma kuyithempeli, niyethathe amagugu kaNkulunkulu niye kwenye indawo nihambe nawo, ngoba ubungoma nobuNazaretha akuhlangani. So ngiyafisa ukuthi isizukulwane sikwazi lokho, singathi sithi noma sibabona abantu, ngoba sekukhona abantu abathi babhula ngesiNazaretha. Akukho ukubhula ngesiNazaretha ngoba ngisho abathandazi abekho ebuNazarethini. Bathandazi nje abekho ebuNazarethini. Kuthi nje khona umuntu osebona izinto ezibonwayo engabonwa umuntu, akekho. Uma ngabe kukhona isibonakaliso siyaba khona. Isibonakaliso siyaba khona. Ingakho kunabaprofeti. Abaprofeti abanalo ibhentshi, kuthiwa kunebhentshi lapha abantu abazoconsulta kumprofeti, cha, abanalo. Kodwa once wanebhentshi la eminyango sekuzongena umuntu manje lowo muntu engakutshela uze ngani busuyambhulela, ubungoma lobo. Ubungoma lobo. Kanti uma ngabe kuwumprofeti unenkinga uzoya kumprofeti, umprofeti nginenkinga kanje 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 kanje, bese ethi umprofeti hayi kulungile ngisazoke ngubeke emthandazweni. Lo mprofeti uzokubeka emthandazweni njengoba siyesibike kuShembe, Shembe nginenkinga enje nje nje nje,
athi inkosi kubusise. Kokunye wena ocelile kufike lo muntu noma wakini noma ingelosi noma yini, kufike kuwena kukutshela ukuthi inkinga yakho leyo nayo idalwa ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, noma eyesihlotsheni sakho noma ekuyena uqobo ushembe, bese kubiza cha, impendulo ibuyile, inkinga yakhe ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Akikho ukubhula lokho, kodwa isibonakaliso. Ukubhula lokhu ukuthi ungene uhlale ebhentshini, next ungene kuchithwa amathambo noma kwenziwani, sesiyakuqeketha njalo. Ukubhula lokho uNkulunkulu angakufuni. Athi asingaconsulti nama-mediums ngoba lokho kuyisinengiso kuNkulunkulu. Kufanele futhi kube yisinengiso ngoba kusebenzisa umoya owaliwe ezulwini. Umntwana kaNkulunkulu angahlangani nawo. So-ke ngiyafisa ukuthi abantu bakwazi lokho, ukuthi umoya nje okwazi ukuthi ukutshele indaba zakho kungesi sibonakalisa, hayi ngeke. Lowo moya lowo umoya ongavumelekile ekukholweni. Umoya uNkulunkulu awuchithayo. Akasho ukuthi lokho asuke kusho akukho. Khumbulani phela ukuthi uSawulu wakwavusa uSamuel. Samuel amtshela into eright. Kodwa uNkulunkulu leyo nto leyo yamdina ngoba kwenziwe into angayifuni uNkulunkulu ukuthi yenziwe. So ngisho ukuthi-ke abantwana bakaNkulunkulu, abantwana abanobungcwele, abayihlanganisi nobungoma, ubungoma bukho ngcwele. Angikhathali noma khona abantu abawofendekayo ngalento engishoyo, kodwa ngikhuluma nje iqiniso lobuNazaretha. Ngikhuluma nje iqiniso lobuNazaretha njengoba linjalo, alipendiwe. Angifuni ukuthandwa ngalo, angifuni ukulokhuzana ngalo, kodwa nje ngikhuluma lona linjengoba linjalo ukuthi ubungoma nobuNazaretha akuhlangani. Ingakho umuntu owumNazaretha engakwazi ukuya esangomeni ayobhula. Uma umuntu owumNazaretha eye esangomeni ayobhula, lowo muntu uhlubukile. Umhlubukile uNkulunkulu, umhlubukile ushembe. Ngoba usifundisa sithi asingayi esangomeni kuyobhula. Uma uye esangomeni uyobhula uyafana nokuthi nawe uyisangoma, ngoba usebenzisa umoya owaliwe ezulwini. UmNazaretha uma ngabe nenkinga ubiza amanye amakholwa noma ahamba ayobika kushembe, abeka ukuthi unenkinga enje bese yalwelwa ngendlela abayalelwa ngayo. Noma abike ethempelini kumshumayeli wakhe, kumgcotshwa wakhe, athandaziswe noma kubizwa amakholwa ezothandaza kwakhe nje. Iyona ndlela leyo umNazaretha axazulula ngayo iy'nkinga zemoya. So-ke ilokho bengithi mhlampe-ke ngikushere namhlanje nabantwana abafisa ukwazi ukuthi yini ubuNazaretha, yini evumelekile ebuNazaretheni, yini engavumelekile, ukuze abantu bengathi uma bebona izinto ezenziwayo la emhlabeni bese becabanga ukuthi ziwubuNazaretha. No, azibo. Ziwukuhlubuka uNkulunkulu. Inkosi ibuseni kuzwile.